Hey mfethu, ngiyamthemba ubalo ukuthi uzoyilungisa le nkinga yakho. Yazi uselungisa ama-cases amaningi kanjani? Ngikhuluma ngama-cases lawa umshado. Nanginoma sikhakhane naye ngizwile kuthiwa nawe umsizile kakhulu endabeni yakhe yomshado. Njengoba ebasiza ebakhanselisha nani nani. Nakuwena ngiyamthemba impela ukuthi uzokusiza. Hey, ngiyakuzwa. But there's no but la. Asihambeni mina njengoba ngikutshelile ukuze sikwazi usilungise le nkinga yakho. Siwen, lapho right siwen, start. yazi Ziyanda mina ngisayithembi yonke le. In fact, ayisekho nje into engiyithembayo mayelana nalothando lami noThabani. It's been almost 10 years ngilokhu ngilana noThabani. Ayikho into yaphambili, ayikho into eqhubekela phambili. So nalesi izelelana nje sengizela wena. No, khululeka ngicela ubekezele. Yabo uba lo yakwazi umsebenzi wakhe njengoba ngikutshela. And sesiza abantu abaningi kabi uzokusiza nalokho ngicela ubekezele. Linda uzongena asinikeze usizo. Ngicela uthembe mina. Sizwana? Ayi, kulungile Ziyanda. Akwazi usingagive up manje. Themba mina, okay? Oh, Ziyanda. Bakhansa. Hey. Hey. Sasabashalo yini namhlanje? Yebo, baba. Baphila kodwa. Yebo siyaphila baba. Siyabonga kakhulu. Ndingazi. Siyabonga sonke wethu. Sokuthi lokhu kuhamba kahle. Yebo baba, ihamba kahle. Ikhona nje siseze lezi inkinga silehlale ngicela ungilekelele ngazo. Njengoba ngihamba naye uthando la. Okay, hayi usekhaya ke la. Khuleka naye senza phakathi. Yebo baba. Angibile nginamukele kuprofethu usaphilile la. Ngiyathola ukuthi kanti khona into ekhona kodwa ke sizozwa ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Ngabe konke kuhamba kahle. Njengoba sikushilo nasekuqaleni before nje usivulele umnyango ngihamba naye uthando lo. Ngize ngazo nje lezo inkinga lezo engeke ngize kuwena ngithi ngicela ungisize ngazo lapha nalapha. Okay. Now ngisafisa ukwazi la before siqhubeke senze yonke into. Are you free ukuthi siyenze le license bebe mhlawumbe kufanele ube private? Yebo baba, anginayinkinga. Singaqhubeka la nakho konke ngoba uziya uyena umuntu owintroduce kweni. Okay. Ayimosho kanjalo ke ngikhululekile. Nami ngicela nje mnganami ukuthi ukhulume yonke into ungasabi yabo njengoba ekhona nje la babaloyi ngeke akujaje futhi ngakuthembisa kulokho and uzophuma nje lakhe ingafana sekuqaleni avesiza. Yebo. Eselapho nje uzi dadewethu fanele wazi ukuthi njengamanje siyazi izinto ezenzakalayo and siku-16 days of activism njengamanje. Yebo baba, ezwakala. Ukho konke nje bakukhansela. Engingakusho ukuthi angiphathekile kahle. Noma ke kukuningi ngingazi ukuthi ngiqale ngakuphi. Kodwa into emqoka ukuthi uthande ngikulona ngijabulile neze. Khuluma nje ungasabi khona. Nginomuntu igama lakhe uThabani wakwaGomede. Sina almost 10 years sithandana. Izinto azenzayo ziyathusa.
Thabani aqala kwangathi umuntu oright kimina. Kwangathi sijabulile uthandweni lethu konke kuhamba kahle. Angazange uthi yini yaphendula uThabani. Angazi noma ngiblame abangana nabo noma ngiblame bani. Kodwa babukhansela ngizocela ukuthi nje nginqamulele inkulumo yami. Thabani baba uyazihambela nje into ayithandayo. Angishiye ngedwa baba. Uma sebuya akanaso isikhathi sami. Akakwazi ukunginakekela njengomuntu wesifazane. Akakwazi ukunakekela idingo zami njengomuntu wesifazane. Akanginika uthando. Kunalokho Thabani mefikile ifoni ikhala ubusuku bonke. Thabani ephumile eminyango. Ansi izincinge eminyango. Konke lokho kungithokozisa. Akanaso isikhathi sami Thabani. Uzenza umuntu olungile. Abome ngangena leminyango. Ngaze ufunga ukuthi uThabani umuntu. Ngaze umthatha umbelethe umbeke emhlaba. Insizwa nje phansi. Ungaze uyithembe baba. Kodwa ukubekeni isandla kubeka kodwa. Ngabe ngiqamba amanga. Ngibeke isandla. Kodwa konke akwenzayo baba kungiphatha kambi. Akangihloniphi. Udelela ngisho umndeni wami. Bayazama udadewethu ukumfonela bekhulume naye. Ngikhuluma mina ngoThabani seze wabizela imeeting yomndeni. Ngoba uthando lethu liyaziwa noma ngabe singashadile. Njengoba ngisho ukuthi baba almost 10 years sithandana sinoThabani. Wahlula. Hlulile. Angihloniphi. Sesingayizwa yonke isitori sakho and sensitive kakhulu. Ngicabanga ukuthi usekhona nazo indaba, usekhona la ngaphakathi. Ake ngithinte udadewethu uzama ukuze amthinte la. Zama. Sacela ukuthintela umfowethu lo lapha angene la ngaphakathi. Ngiyabonga dadewethu. Mnumzane Thabani, ngicabanga ukuthi kunengxoxo ekhona la. Uyamazi udadewethu? Njengoba ngingachaza uthe baba ubani ukhansela? Mina ngikhansela uBaloyi. Ubaloyi. Mr. Baloyi njengoba ngingachaza umama ekhaya esifazane. Okay. Kunendaba la sensiwazi noma sazi sonke ukuthi siku 16 days of activism njengamanje. Sibonisana nokuhlukumeza nabantu, yabona, abantu emphakathini, izingane, umndeni nje sibonisana nalo. So kunendaba ekhona lo sensitive engicabanga ukuthi umama angakwazi ukuchazela. Awume baba uBaloyi makancane. Awume kancane mnumzane Baloyi. Nangeni maDavid ndodamathoda. 16 days of activism, yes, I'm aware. Kodwa manje mawuthi kunodaba lithinta mina njengogumede nomama wami sinqanda bathi sami. Uyamdidisa mina neabuse angazi ukukhuluma ngani. Mhlawumbe unganaba kabanzi ukuthi kumayelana nani ukukhuluma okanye kubo yena umntakwethu ochazayo ukuthi yini ngani. Yehlisa umoya mnumzane Gumede, yehlisa umoya. Uzoyichaza mama. Uchaze mama. Ngiphuza phansi. Namanje besibili Thabani. Kodwa baba Baloyi kade ngichazile ukuthi uThabani zenza into olunge kami. Umbuke namanje.
Usishaya ngathi akazi lutho nje. Ngeke ngivele ngize la mina. Ngingazi ukuthi ngizokwenzani. Yonke into ngiyenze ngesizathu. Thabani angiphathi kahle. Indlela owenza ngayo ayingiphathi neze kahle. Wonke amadoda athatha izinqumo ezenza ukuthi kuqhubeke kuma imizi yawo. Wena uthatha izinqumo ezenza ukuthi umzakho ubhidlike. Okay, ngiyezwa. Uthi ngithathe izinqumo ezenza ukuthi umuzi wami ubhidlike. Iziphi lezo zinqumo? Mina ngiyaprovide ekhaya ngikwenza konke. Yini la khona ningadlile? Thabani uthanda lokho provide. Thabani ngidinga uthando njengoba wawuthi uyangithanda eqaleni wawuchaza ukuthi wawuthi uchaza ukuthi uzongiprovide ngangithe khona la ngishoda khona Thabani ngiyakudinga. Thabani ngidinga wena. Zolo lokho bengisanda kuthola ipheshana nje ukuthi wena kade ubhukhele hotel. Kade ngikwashela Thabani ibhloke lakho ngathola iphepha ngathula ngoba bese siside isikhathi Thabani wenza lento. Ngizama ukukukhuza Thabani ngizama ukuveza ukuthi angiyithandi lento yenzayo. Thabani ukushayinduka konke lokho. Namhlanje mina ngiyisilimi kumele ngihlale endaweni zamakhansela enkundleni ngenxa yakho Thabani. Thabani. Yazi njengamanje ngizima. Vele ngibamba. Kunzima nokuthi ngikubheke emehlweni. Isiliphu leso sibonile sasehotel bengasukisa. And wangambuzanga ngaleyo ngesikhathi usithola bese waye uzoyikhuluma namhlanje phambi kwabantu bokhamba. Khuluma nami. Sisangalungisa. Lesimo ngaso singakusela. I've been through a lot mina nawe. Ngaze ngakubishela ngaleyo nto. Ungenelela la mnumzane Gomez njengendoda angithi uyazi indoda iphila ngey'nqumo zayo. Yebo kunjalo. Umama nje wasekhaya and kufanele wamukele uma bekhala kumele ukuthi ukwazi ukwamukela ukuze ukwazi ukuthi liqhubeke uthando luye phambili. Indoda ayilali ngaphandle ingazi ukuthi lelele umama ukhalile ngalokho. Indoda inika umama isikhathi sayo. Kukhona lento ekuthiwa ukuthi uhlukumeze umuntu akhona phela umhlukumeza ngomshaya phela ngomqondo kodwa na emotional emqondweni izinto ayibonayo yena ziyakwazi ukumlimaza. So ngicela uxolise umama kwazi ukulungisa lento umama uzokwazi ukubona uzokwazi ukubona umama ukuthi ngiyabona iphutha. Baba mhlambe ukuchaza kule kuhlukumeza mina bengazi ukuthi umsebenzi wami uvikele ekhaya ngiprovide njengendoda. Lokho kuhamba ngingakuyi kusekumsebenzi kwenyikathi uyazi ubufakazi. Ngihamba amazwe onke. Kwenyikathi ngibuya ngikhathele ngingakwazi ukukhuluma la ngizwe unakukhuluma athi kuneyindawo engasayithindi kuyena kusuke ukukhathala nalokho ngisuke ngingaqondile ukuthi ngiyahlukumeza. Ngiyaxolisa ngakho konke. Shwele into yakuzivota ayilishile. Ngiyazi lesikhathi suka kude suka khona kodwa khona ukuthi engingakwenza empilweni. Ngiyakuthembisa suka namhlanje uzoba nayo. Kodwa ngicela uqaphele ukuthi ngelinye ilanga mangabe sinezinkinga ekhaya kumele sihlale phansi sizilungise ngoba sithi sizulu ihlazo lomndeni aliphumeli ngaphandle. Kurongo kabukabi ukuthi sesihleli namanje nobaba ukhansela uselalele inkinga zethu owokuqala yobaba ukhansela. Uzile umficela uyena umuntu ongithathe wangiletha baba ukhansela ngoba bekade sengaphezulu kwamandla ami inkinga. Kodwa ngangishilo seqhayiwe ngathi indaba zethu ayiphelele ekhaya. Kwayikhona ukuthi uzu-involve ozile indaba ethinta mina nawe. Usublame mina. Kodwa ngicela ukukhumbula emuva lasuku. Ngiyathanda ukuthi ngiyakuthembisa ngizokwenza ngcono isikhathi esizayo. Yeah, kwenziwa njalo-ke nto amadoda. Ngiyabonga kakhulu. Nihlale phansi lisolve problem. Asibonge. Kubonga mina baba eninyathembisa. Angeke siphinde. Thando, njengoba sonke sihamba kahle.
Hayi. Simanje ngathi siyamadyela. Hayi suka. Asahambe siyolungisa inkinga zethu ekhaya. Hawu. Ngiyakubamba.